Dunyiswe uJesu Kristo. Thandwa zami, uma sibuka leli ivangeli lanamuhla, mhlambe zimbili noma zintathu izinto engifisa ukuba sizenze. Yokuqala uthi uJesu ukhona phakathi kwenu othi meyibona isisebenzi sakhe sibuya ensimini athi kusona mahlale phansi sidle etafuleni, noma sithi masingena thina sithi kuphi ukudla kwami, ziphi izinto zami. Zimbalwa izinto engifuna ukuzibheka. Sibaphatha kanjani abanye abantu? Ngiyamsaba umuntu ongasayi emsebenzini, okhalayo ngoba umphathi wakhe akamphathi kahle. Ngiyamsaba umuntu olila inyembezi amemeze uNkulunkulu ngenxa yegama lami. And so into engibuyela kuyona into esimple ngendlela eyisimanga. Kumina kusebenza le principle ethi treat others as you will want them to treat you. Sibaphatha kanjani abasebenza emakhaya? Akuve kulula ukuba bakhona bayasiza, especially laba abahlala egcekeni. Uyamazi umuntu osizayo ohlala egcekeni ukuthi akanaso isikhathi sokushayisa, ngoba lo ongena u8 aphuma u4 at least go past 4 usegodukile. Kodwa lo ohlala egcekeni uma kukuthi ubephekile ngo7 ngathi mina yazi ngihalela inyama ethosiwe, anginqeni ukumvusa la ekhona, ngithi yazi ngihalela ukuthi ngicela ungenzele. And so you realize ukuthi efika la ekhaya sathi kuyena kahle kahle uzosebenza from 8 ngo5 usu-free ngoba sengibuyile emsebenzini. Bangaki abagcinayo lokho? Bangaki abathathi advantage ethi vele uhlala la ekhaya, vele udla la ekhaya, and so akasenaso isikhathi sokuphuma nesikhathi songena? Kahle kahle sesiyamxhaphaza, kodwa futhi akekho ofuna ukukhuluma lokho. Asikeke siye thina uqobo lwethu siye emsebenzini la esebenza khona. The moment sebethi mina sengisebenza after hours, bangaki kuthina abaprepared ukuthi ngizosebenza but sekuyi overtime, sengifuna imali yami. Sekuba khona okunye engikubuka kwenzeka. Uma mina nawe sisebenza, obviously ngenyanga ngosuku esivumelane ngalo ngiyawuthola umholo wami. Ngo12 ebusuku izokhala isingena. Angikhulumi ngokhala isiphuma after a couple of minutes isingenile. Siyabaholela nababanye. Nobu yena sohlala naye sithi yazi mfethu avibheda lenyanga awubuki ikwelete enginazo, akuve sikwazi ukubalisa aze athi ayikhuleka khuleka baba, noba unganganginika manje unginike emva kweinsuku, and it's endapha singabanikanga.
Point number 3, akuve kulula ukuba laba abethu balana eMzansi singabaqashi bese siyoqasha bangaphandle. Hayi ngoba nakhu sithi abangaphandle bakhuthele, hayi ngoba nakhu sithi abangaphandle bawudinga kakhulu umsebenzi, ngoba siyakwazi ukubaxhaphaza sithi vele ezweni lakini niyahlupheka. Uma beke bavuka umdlwenga ithina bokuqala esithi vele awunawo amaphepha, vele angeke uqashwe ndawo. Imagine if lokho kwenzeke enganeni yakho. Imagine ukuba naye iyaxhashazwa emsebenzini, wake wasebenza nomuntu who makes you feel ukuthi ukwenzela ifavor ngokuqasha akusebenzise okwesigqila. Injani attitude yethu kubantu abasisizayo? Wakwambona umuntu okwazi ukubiza lokhu kuvama ukwenziwa abakama ngesandla, indoda eneminyaka ewu-50, athi ugarden boy. Umbiza kanjani umnumzane womuzi wakhe ngeboy nangegel? Abakama ngesandla bababiza ngo-garden boy, thina sibatrithisa okwengane engenangqondo. Sanibonani. Wake waba nosisi no-aunt okugadela iy'ngane zakho and come to realize ukuthi kahle kahle iy'ngane zami ayikhuliswanga yimina, zikhuliswe yilo. Khona abanye bethu abangayazi ingane mithi mama for the first time, baba for the first time. Khona abanye bethu iy'ngane zethu feel more comfortable ukhuluma nosisi no-auntie than ibhubesi elungumani noma elubaba. And so lo simbukela phansi, lo esimthukayo, lo sithi vela kafundile, vela kanangqondo, akayilutho kumina nawe, uyikho konke umntwana wami. Ingane yami relates more. Wakwayizwa feeling into ixoxelwe u-aunt ungayitshelwanga ingane yakho, and you realize ukuthi bekufanele kube yimina owazi lento, kodwa ingane ayikwazi ukukhuluma nawe. Bese kuba khona iphuzu lokugcina uJesu alishoyo, uthi sewukwenze konke, ubothi angiyilutho, kakade ngiyisisebenzi sakho Nkosi, ngenze obekufanele ukuba ngikwenze. Ngiyamsaba umuntu oshayelwa ihlombe abantu abaningi kodwa uthola ukuthi izulu lishaya amakhala. Ngiyamsaba umuntu onconywa yizwe lonke kodwa uNkulunkulu ubone ukuthi akathokozile ngaye. Ngiyisaba inkonzo yempakamo. Kukho konke sesikwenzile, yazi ngihlezi ngisho into eyodwa engqondweni yami, nawe sengilunga ikhohlwa lento. You can never be, as ufata, you can never be bigger than the Catholic Church. Angikwazi ukuba bigger than ibandla elingenzile. Yabona makuthiwa ngiyashiya manje ePriesteni, wonke umsebenzi engiwenzile uyoshabalala njengamazolo. Buza wonke ufata oshiyile emaromeni wenza isonto lakhe, alikisho elilodwa lisamile namanje. Same ezingane, ungaba isifundiswa, ama degrees,
neimali, nemizi, nemoto. The day you think you're bigger than abazali bakho, than ikhaya lakho, konke kuyophela.